Bafowethu, kunento eseniqala ukuyenza manje engingayithandi. Kunento eseniqala ukuyenza hayi nonke abanye benu. Bafowethu, lento yokuhleka nokujabula nokuthi mhlawumbe ngibe nenhliziyo enhle, kuyichoice yami, yabo. Nami ngingakhona ukuba uyinjandina, nami ngibe yini. Kuyichoice yami ukuthi ngithi kitchen care out kanjani ngihleke nani, ngiheme, understand, kuyichoice yami. Nethi ukujwayelana kabi bafowethu, ngiyacela phansi ukujwayelana kabi. Kunabantu asebenemqondo obhedayo la. Angithandi ukukhuluma, lethe siwanike nibone ngingaphawule einkulumeni, ngingastisha amavideo abantu ngoba angifuni ukukhuluma. Noma kuthiwa ngifuna ukustisha kahle ngomuntu, ukukhuluma kahle ngomuntu, ngiyenqena ngoba angazi nje angifuni ukukhuluma kahle. Lento eseniyenza sekungijwayela kabi. Angeke ukimi ungifonele, like ungifonele uzoboleka i30,000 rand. Uboleka i30,000 rand uzothi hayi inkosi yami ngiyaxolisa imali enkulu engiyibolekayo. Uzosho i30,000 rand kimi, uyangeya kahle uhlisa isithunzi sami oqala. Ungazoboleka ngeke ngithi ngiphatha ifoni ka250,000 wena uzoboleka i30,000 rand. Like ungibeka lapho umphakathi engiphila kuwo ongazi ukuthi ngiyaphila mina, uthi awungithathe kanjani? Awungithathe kanjani? Ngatransfera like ezinye izinto uyazibona nawe. Like asibo ontanga bafowethu, ngiyanicela mina mawungeza ukuboleka imali efika kwi-1,000,000 khohlwa. Ontanga yami mina abantu se-WhatsApp group together izwana nabo babomtsipe mina. Ontanga yami abalingani bami ngokwezimali. Ngiyanicela bafowethu please. Ayingajwayelani kabi, ngiyanicela please.